Nginibingelele ingane zakwethu enhla nasezansi lapho kufinyelela khona lo mbukiso nalapho ngibuke khona ngiyathobeka. Igama lami nguSekusike. Namhlanje igcine iphumile top 10 yoKhozi FM lapho kuyokhethwa khona ingoma ezohlukanisa unyaka izosiwezela kunyaka ka2022 and baningi kade beqagula ukuthi kungenzeka yini uMaskandi uvele ke ikakhulukazi kunezingoma ngicabanga ukuthi izintathu zikaMaskandi ekade zike abayithole ngeqoma zike eqhulwini ukuthi kufanele zivele kule top 10 and ngiyokhumbuleka ukuthi lapho mekufakwe khona ingoma kaMaskandi iyohlale ihlabahlosa futhi idla ubhedu idle nomhlanganiso. Siyakhumbula kufakwa ingoma kaMroza Fakude yadla abafana abashaya abaphosolwandle olubovu wabuya nontencane wenza okufanayo washaya insizwa washaya intombi wayiphosolwandle nedlamlenze eintombini idlamlenze insizweni umfowakakhuzani umfana wasemandaba naye wenza okufanayo futhi washaya insizwa wayiphosolwandle ngengoma yakhe yeshisa ikhotha ngonyaka odlule ethi ijele. Nangalokhu ke bekukhumbuleka noma kubonakala ngathi fanele uMaskandi ungene ku top 10 and siyakhumbula ukuthi baningi abantu akade becomplaina ngoKhozi FM necriteria and abanye bese bepropose ukuthi uKhozi FM alube ne top 10 kaMaskandi yodwa igenre nje yaMaskandi ngoba uMaskandi une support enkulu kakhulu uma noma yiphi ingoma iqhathaniswa noMaskandi uhlezi uzowina uMaskandi. And besithi namhlanje kuzovela mhlawumbe ingoma kaKhuzani ethi ngavele ngamnika sithi izovela mhlawumbe nengoma yegcoka melisha ikanjalo nengoma yamtencane but kule top 10 uMaskandi awubona nangokhalo awubona nangokhalo baningi abantu bavzakalisa ungenami kwabo einkundleni zokuxhumana. Hey kubi abantu badino baveva and abanye bathi bahlela imashi manje ezosuka nje eGugudlamini Park eThekwini ngase workshop iye khona uKhozini kuyobuzwakala ukuthi uMaskandi one ngani kubani. Sizokhumbula ke ukuthi lezi ngoma esithi ezikaMaskandi and besifisa ukuthi zingene noma abalandeli bebefisa ukuthi zingene zonke ziphume last week ngesonto elidlule ngomhla ka3 eyakhuzani yaphuma ngomhla ka3 ku Friday. Imost yazo nje ziphume nje ngo last minute sekuzovalwa so mhlambe kunayo into yokuthi mesebe late kakhulu mhlambe at least kube mebeyikhiphe ngoNovember ingoma zabo then zibe nodumela zithandwe ngabantu itrend ngalo hlobo even though ingoma kaKhuzani ivane yathi nje iphuma ngo Friday ya trend umhlaba wonke trend South Africa yonke but should ayizange imeet certain criteria ebeyifunwa uKhozi FM esingalazi ke noma lingacaci neze ngoba shuthi lezi inkulumo zabaculi bamagenre olokho gospel igqomu house amapiano bebe complain all along shuthi namhlanje uKhozi liphendulile ekhalweni zabo so that means icriteria uKhozi lisebenzisayo yes mhlawumbe kuyavotwa kuyabhala ama-SMS noma ama-emails kucelwa ingoma le efanele ingene ku top 10 but shuthi leyo nto ayiyona ufinal noma isona isinqumo esigcineni ukuthi ubani umculo othola ama-email amaningi but uKhozi shoot ne-management bayakwazi somehow. I'm not saying bayakwenza shoot bayakwazi somehow ukuthi bemanipulate lo ma result agcine favor certain narrative so abantu abaningi ke bazwakalisa ungenami kwabo kodwa ngizolo ngibacosha nje ngiphinde ngenze enye ivideo lapho engizobe nginitshengisa khona ukuthi usibanibani utheni wathi omunye abanye bazibacele nano Owen Ndlovu ukuthi hayi akangenelele mase kunje ugatsheni boya benyathi akeyimisa lento yoKhozi kuyokhumbuleka ukuthi ngesikhathi sikanti encane kwaqhubuka omunye umsindo omkhulu ngwaye uNdlovu efuna certain things ethi abaculi bayaxhashazwa nakho konke lokho kunye wayimisa lento yangahlukanisa unyaka ngomhla ka31
So sozwa ukuthi qhubekani iba khona inimashi eya endlini zomsakazo Ukhozi FM, but baningi abathi bona ngomhla ka-31 ebusuku kuyobe kudlala uMaskandi. Siyabonga. Please subscribe in our YouTube channel. Siyacela sigoqa izandla, sigoqa isiqoko, siyazithoba phambili kwenu, sithi siyacela nje ni subscribe ku-YouTube channel yethu. uNkulunkulu anibusise kakhulu izingane zakwethu.